khona. Ma. Hey. Kusenanje. Basho. Oh, Mbali. Yebo Mbali. Hello Mawudani, ngithola imesicall yakho. Yebo Mbali ukuphi kumele sikhulume. Singakhuluma ma? Hayi lenza phela kumele sikhulume Mbali ayifuni sikhulume la cingweni. Mina kufanele ngite lapho kuwe wena nje ngilayele ngidawufika lapho. Yebo, kanti lengaka ma? Mbali wena ngilayele ukuthi ngihamba kanjani kuta lapho ngidokwathi ukuthi sikhulume ngikubona ngoba nalesikhathi lesisalento lesesincane kufanele ukuthi ngide ngidokhuluma nawe ngikubona mina emaphupha ngifike ecathatha la uhlala khona. Yeah, okay ngisho ngizozama ukulayela ngema. Okay, bye bye ma. Sithando sami. Injalo ngathi ngikhuluma ngendaba lebalekile kwente kanje sithando sami. Mama uthi ufuna ukukhuluma nami ngento ebalekile. So manje na wena uplane kwenda njani? Hey, ngiyazibuza ukuthi indaba lento angangitshela efonini efuna ukuzalana. Mina wami make wangishiya ngisasemncane wahlukana nababa ekutsala ngisasemncane. Nje nyalo nje ngiyafisa even ukumbona. But angathi nalokubaba ngathi akasangivisisi mina. Ngiyafisa nje kubona makwami wahamba kutsala nemnakethu. Lo ntombatane. Wangishiya manje noma ngasaboni yena ngithola ngikhona ukuthola lithuna lakho wena uyabona ukuthi ungcono kakhulu kunami. Ngincisa sithando sami. Mhlawumbe ubaba wakho uhlala kephi yena? Babe kuthiwa usesowethu yena nedleti indzawo ngitata inyana kahle yabona. Hawu, yazi nami ngisebenzele Soweto. Mhlawumbe meluzeke. Mhlawumbe uzohlangana naye one day. Gotta take chances, life is like a race. Gotta take first place. I be on the run, all my homies all gone. See me on the run, cause I can't live it twice. Got my niggas in line, and see me rolling the dice. And now I'm chasing the black. You better give me the bag. Okay, I came from the rest, but now I'm catching the fly. You never see me so high. You niggas holding the blind, and you be smoking around. I got my niggas in line, that's what I'm walking around. I put my homies in line, rolling around. It's a beautiful life, but you can't live it twice. Okay, you can't live it twice. It's a beautiful life, but you can't live it. Ngiyaqolisa ukuthi ngifike nalesikhathi ukuthi sifisa kade kumele ngimlinde lakhe esikoleni. Hawu unjani nonakeni ma? Hayi alright lo. Hey. Kodwa ngikhumbula. Nangifuna. Sifisa. Hello sithando sami sewufikile. Ngifika manje cabanga itraffic. Ayibo. Ayahlupha amatheksi. Hawu sithando sami. Ngiyakuthanze. Hayi olala sifisa ungazibeletha esikoleni kusasa lala papa. Hawu ngilala Mbali. Sifisa usafuna ukukhuluma nawe wena mchomela. Hayi dibi sifisa kumele esikoleni ngisasokhuluma nami ngoba kade ngihleli naye nje. Mele esikoleni bakufunda incwadi zakhe endlini. Mina kade ngihlola wena. Salas. Ngikufikile. Ngikhumbule kakhulu. Yabona lembhede wami nje kusobuta. Ukubuta nje maphesha. Kanisiphi lesakho sakho. Alright. Ayibona bese ngijahe ukubuya awazi nje indlela engijahe ngikhumbula. Ayibo. Salas. Kakhulu. Futhi ngidokuthanza Mbali. Utawufika ekhaya. Utawuphekela mage ekhaya. Solo ulele. Oh, baby.
Wena uhlalulele. Ngikhathele nje. Ngikhathele. Yes. Allow ngifake 2000 namhlanje eMekopeni. How much? 2000. Oh, then ngiyacela. Ngicela. Wena phela noma wathi 10,000. Wavele ngifake ngigijima. Ngiyabonga. Eish. Wabona ngendlela ungihamba ngayo. Anamhla emsebenzini ngiyalova. Ngiyalova. How's the zami? Ajabe. Wangibitha kamnanzi so kwende njani namuhla? Hawu phela udela ke khona namhlanje. Fanele ngisiza kamnandi. Wena na dede wakho. Ngizaba ngathi uyakufuna dede wakho. Hawu kasifisa udela imdala lenje kumina. Futhi udela yangihlonipha nami ngokunjalo. Anyway, akunankinga sithanda sami ngifuna ukutshela ukuthi kusasa ngiyafika. Okay, so manje esikoleni kanjani? Siyagcina Friday esikoleni ngale lockdown ngikuvalwa konke manje ngifuna kushesha ngifike ukuthi kusengavalwa lamabhodo. Lama toll gate. Sengizobona ngawe lesifam. Akunankinga ngiyakuthandzela. Okay, love you mom. Wena sithanda. Umbetha sitori sakhe yasazi. Abeyakudlala ngami. Bathi abanye abantu bathacala. Hawu, usho ngani? Bathi umuntu asuke nje abulale umfati wakhe. Mara lo muntu wamshela ukuthi uyamthanda nokucotha khona umbulala ngesihluku nje. Phela umuntu usuke edlala isikhwele vele. Hayi ukuthi into kanjani. Kodwa nje yabo kulezi insuku siphela umhlola kodwa nje. Ngasho uliphinze lelo. Hlolo kuphela. Ya, asekele iqiniso bademanda manje. Awusho besikhathi njani isitungu lekhathi ngekho. Hayi kodwa ngizobhora yini? Kade ngiright mina ngizongisengelele yonke into engidingayo. Ngaphandle nje kwamaya yabo kade ngifanelile uthi ukhuluma nami manje ngibuza ungitshela ukuthi ngeke azakwazi ukukhuluma kumina. Manje ngiyakhathaza. Hayi. Sithando, ucabanga into lakufuneka yona ibaluleke kakhulu. Ngicela umnikeze ithuba. Hayi dike ngeke uyangisusa mina ngoba whatever befuna ukukhuluma bese ngakwazi ukukhuluma kumina. Asikho idonsa ukuthi angaze sisulelena sizokhuluma nje. Ngicela umnikeze ithuba. Okay. Tuba right. Sithando. Hayo. So then. Wena usalele. Ngihlezi ngilele phela mina. Lo mbhede nje indlela ufudumele ngayo. Akuvumi nje ukuthi ngivuke. Akusho Sithando. Uthi ufika nini manje makwakho? Aza ngikho sho. Mhlawumbe ngolosihlanu ngicabanga. Ngolosihlanu. Hawu. Wamukelekile la ekhaya. Noma ngafika nini? Noma ngathi nje ufuna ukuhlala ilonga inyanga yonke. Hawu dini ngiyabonga. Ngiyabonga uzenenhliziyo enhle umuntu wami. Okay, hayi. Sakhuluma shoyela ngisemsebenzini. Okay, hambe usenze kahle. Ya, usale kahle. Ngithanda. Hayi. Angivalelisa ngibasuke ngithisha umcondo phela. Ayihamba papa usenze kahle. Okay. Ngiyakuthanda. Ngofike kimi Sithandwa. Kodwa ngase ngiyakukhumbula nje. Ngojike. Hayi bodwa. ngaphandle ngoba ngiyadufana nalo
Hello ma. Yebo Mbali, kunjani? Ngiyaphila unjani ma? Hayi ngiyaphila nami Vuthakade. Uyathi phela le ndlela longilayela ngayo. Ngiyayadi. Hayi kodwa mama mina ngeke yaza ngizwisisa lento yakho. Sungaze usulelele ma ufike la sizokhuluma nje. Lento sengayikhuluma efoni masikhulume. Kule mfolo ebaluleke kakhulu mfana, mfanele ukuthi ngithina ngicala lokukhuluma nawe ngikubone mbamba mfanami. Hayi angisazi ma. Kodwa nje mina ngisibona ukuthi sungaze usulelele ukuthi nje sizokhuluma nje. Kunjani impilo lapho kuwe makhelwane? Ngiyaphila. Hey, ami ngiyancenga manje. Kuyale ngibathe ngiyahlanganisa kude lokulungako manje. Hawu manje. Hey, Makhi. Netinkinga lengibhekene nato kakhulu lengingadada ukuthi ngidacala ngilungise njani yathi. Kwenteke? Ngitsite nje nangifika lenyanga yavele yangibuta ukuthi uphi baba wambali. Phela mina emakhelwane ngentinkinga saqabana nababa wakhe mneke vele ngabe sengiyakwata ngavele ngamshiya khona le eJosi phela eTransfani ngase ngiyohlala eKZN. Mbali nakatalwa bese ngithethwe nginoyomnye babe khona lapho. Mbala kalati iqiniso lokuthi lo babe lomkhulisile akusibaba wakhe. Ngiyoke inzaba lokufanele ngiyende ukuthi ngihambe ngiyotshengisa Mbali baba wakhe ngoba kutawuze kwendeke inkinga. Ungeke wathi uthi likusasa likuphathele makhelwane. Hey, Matiyo. Mbalo. Usifiso baba. Sifiso. Ngena. Awungozana. Wavele watheleka nje ungakangadisi. Ngabe konke kuhamba kahle. Hamba kahle baba, bengingawufona njani ngichaze kodwa awusabambi nemafoni. Hlala ngikufonela ama-calls wami awusawabambi baba. Sorry mfana. Mesh. Ngithola nje hey matasa man. Hey. Ya hey. Mama umncane wakho ngale usagezi. Yabona namuhla. Namuhla. La ungifaka indandatho. Indandatho? Ya. Indandatho. Manje baba umfaka njani indandatho? Kusho ukuthi kahle kahle kube mina ngafiki vela bengiyothola sokushada. Eish. Polisi ngakutshela ngesikhathi mfana. Bengithi ngisathatshela. So into vele etendela nje ngaleni ndlela. So nyalo njengaloku uma umncane wakho asageza ngale. Ngcono nawo wengale kamereni lapho. Kase kacetsile. Lawa sengiyanibida. Siyahlangana sonke ndawonye. Mbali. Baby. Ngitathatha Mbali. Eish. Futhi ngitokuthanza Mbali. Wakati muda. Utawufika ekhaya. Utawubheke lama ekhaya. Ngiyakufela Mbali. Yathi Mbali.
ngiyakuthanza. Eish. Khona la ngazange ngakutshela wona. Nginvudzana lisuka eMpumalanga. Okay. Mina namakwayo salahlekelana aneminyaka lemibili. Makakhe bekathwele indvodzakati yami. And since that day, ngatitshela kusingeke ngiphindze ngitsandzane nalo umuntu. Ngoba angiboni umuntu lotawuvala lespace lesashiya ngokubantwana. Vele waqhamuka. Wasivala lespace lesi. Ngiyabona. Wangikhipha kuleli sizi. Yabona ngilapho ngabona khona ukuthi abona emhlabeni. Nothing is impossible. Hawu, okay, ngiyabona ungazi futhi ngibalulekanga kanani empilweni yakho. Yeah. Not fair. Ngiyabona. Phela lendvodzana yami lephe ngokutshela ngayo ngisihlala eMpumalanga. Ifikile la ekhaya, ungivakashele. Hawu, ukhona la yini? Okay. Phela lokukhe kamandi la. Sifiso. Ebo. Olhando na boca. Eu não valeu a fundo. Mbali. Ngisifiso indvodzana yami. Lele ngithi seMpumalanga. Ngiyajabula ukwazi Sifiso. Sifiso. Mbali lo. Sandra sami. Mhlawumbe ubaba uhlala kephi yena? Babe uthiwa useSoweto yena leti ndzawo ngitatinyana kahle. Thando. Ofuna ngabe kuhamba kahle. Yena okunye ungifihlela wona ke. Bengithi sikhulumile nje. Sikhuluma ngade. Sifiso bengazanga la uzongitshela mina. Bengithi sikhulumile. Sikhulumani? Sifiso bengazanga la uzongitshela mina. Shuthi Sifiso if bengazanga la bengingazi ukuthi ngingani. Adinga. Cela kusebenza kahle Sithando. Ngifuna ukuhamba ngomsebenzini ngikhubekile. Hamba ngomsebenzi. Sifiso ndotsana. Ba. Hayi. Sahamba emsebenzini. Sale phathana kahle nomncane wakho. Okay. Mbali singumncane wami. Noma mbali singumakwami. Hayi. Mbali. Sekufuna ngibite wena ngamakwami. Mbali bengikuthanza. Angikholwa ukuthi sekufuna ngibite wena ngamakwami. Mbali ngiyekele. Wena mbali umcambi manga wena. Futhi umthakathi mbali. Funa futhi umtshele babe lento lento kakithi sobabili ayewasitshela yena mina.
Ngiyakutshela. Hawusifiso. Sifiso. Wi-Fi inhliziyo yami emakhazeni, Wi-Fi inhliziyo yami emlilweni, wayiphosa inhliziyo yami elwandle. Semsele nginjena, anginandawo yomunye umuntu, ngifuna wena, ngisele nginjena. Nginesikhala esikhulu, ngifuna wena phela. Isipinda esingaka esikudlala ngami usithathaphi. Ukuphula inhliziyo yomuntu okuthandayo okufundephi. Awayifake emakhazeni inhliziyo yami wayiphola. Sibani maphutha siyawena. Ngiyaxolisa isithando sami. Njengalobu uhlale usho nawe uthi uyangithanda. Liphi lithando lekuso lusho lona? Sithando, ngicela ukuthi uhambe uyogeza. Mina ngidaba sengenda kudla. Yesifiso, uphilile kahle la? La philile mina baba. Kulungile konke ku-right. Konke kulungile konke. Kulungile angathi uyadlengo. Isifiso. Uzoshiya emhlabeni. Bitso waka bafa abantu bekusalathi lima nje. Yesifiso, hathi uyangicala sithando sami. Hathi Sifiso ngimelela yonke into. Ufunze private school. Nge-term ngimbhadalela 7,000. Lo 7,000 lo kuyafana ne-grade la ifunzayo. Grade 7. So lo ufunza grade 7 ubuka ukuthi ungolani. Grade 7 nje. Mali. Ethemba baba umtshelile ngayo yonke le ndlu le ndeka kithi sobabili angithi. Awusifiso. Uyazi ukuthi ngeke ngikwazi ngenze lento. Ude uyamazi ukuthi umuntu ogulayo senza kanjani lento le? Mungamtsheli mina ngakutshela yena eva kami. Awusifiso. Hawu ngithandzana enhlele ngijabulile kumnandi. Niko-honeymoon. Lento indaba tawona ngucoshe la khalami. Sefani. Unkoshela lo. Hayi ngikhuluma nonena.
Akhumbula ukutshela ngithi liphutha lo kwendaba ukuthi upropose. Imoto. Yemfana baba ngipitshite mina. Bathi ngapitshite. Awumathi umuntu ofana umpitshite. Umuntu ofana umpitshite awumathi. Umuntu ofana umpitshite no. Esifisi. Awuhambe la. Wena ngiyathemba umtshelile baba. esikudlala ngami usithatha Ngathi lo mfana lo ngangixoxa. ukuphula inhliziyo yomuntu okuthandayo ukufundephi Bali. Bengicela ukuhlala. fake emakhazini inhliziyo wayiphosa emlilweni inhliziyo Hlala, awuwayifakhazini inhliziyo Ngiyathemba baba umtshelile ngale nto yethu sobabili angithi ngithe mina ngifuna umtshele yena ukuthi Awusifisanga ngisikhulumile ngale nto le. Ngeke ngikwazi ukumtshela uDale. ungasabi namhla mina ngaditshelela yena. Awusifisa ngiyacela. Angithi uyamazi ukuthi uDale uyagula so ngeke sikwazi ukumtshela into kanje. Ngeke ungiside ngalutho mina lokho. Mina ngaditshelela yena namuhla. Sifisa Akukho lo muntu akwenza. Sifisa buka ngiyacela. Angeke sikwazi ukumtshela le nto uDale ngiyacela. Le nto izohlukanisa izosixabanisa ngiyacela. Already nyalo seyisihlukanisile mina naDeli sengihlukanisile. Kodwa akazi nje. Akade ngikho lokufanele ngimtshele ngoba akade kusekufanele ngimtshele. Awusana sami ngiyacela. Uright umothi akade kufanele ngimtshele vela kuze ngithi. Sifisa kodwa lento singakwazi ukuyigcina phasi ngiyacela. Akunankinga igcine phakathi kwakho hayi nami. Sifisa Igcine ngiyacela. kuwe mina sengidoditshelela already wena sewudigcinele yona mina ke ngidayikhipha. Khona sami ngiyacela Sifisa ngiyacela. Angeke ngikwazi ukumtshela uDale le nto. Ngisafuna ukukhuluma. Ngiyacela uDale asikho. Angifuni ukukhuluma. Baba, awusobuyile. Right. Ngisele njani namamncane wakho? Awusele kahle baba. Kuhle njani? Hawu, usithola la ngihlela lokunye kukhona kufanele ngikutshele kona baba. Mayelana ngambali. Awu. Bani. Nawe uyafuneka la. Lenzaba lengifuna ukuyikhuluma kufuna nawe khona nawe. Okay, ngizole ijacket. Mbali. Hlala phasi. Babe, ngiyafuna ukukutshela kodwa isikhathi angisitholi. So namuhla ngibone ukuthi kuhle ukuthi ngikutshele. Babe, Mbali, Ibambe lapho mfana. Yabona manje Mbali. Athi Mbali ngiyamthanda. Mbali. Dale. Ngiyathanda. Ngiyacela nami. Ngiyadifela ngawo. Njena lokhu ufaka indandatho nje. Liphawu. Kusho kona ukuthi hayi. Ngivuma phambili kwebandla nebafundi. Brother, tell me how it is. Ngenyanga yongongona kunjalo siyashaya. You just told me that I'm weak. I can't do it now, Dale. Ngiyathanda. Ngiyacela Dale. Sifisa mboza no. Ungasaqhubeka ukukhuluma. Botheni. hayi babe ngiyabona ukuthi Mbali impela hayi imbali yakho. Angiyabona ukuthi uyamthanda. Ngingaqabanga ukuthi ngazi umthande ngale ndlela. Hawu. Sifisa mboza. Usho ukuthi nje ngiloko kuphela nje lokho ufuna ukutshela kona. Hayi babe, ngifuna ukutshela ukuthi hayi
mina nambali sele kahle nokumnanzi kakhulu isiphathane kahle. Maybe I just need to leave. There's no happiness here. Rather tell me how it is. Take a time to find myself. You just told me that I'm weak. I don't trust you enough. Would you copy if I leave? You think you're good and then I'll leave. That's my child you carry me. You think you're good and I will leave. How would I be somebody else? Just remember I'm the kid. Also asking for the bread. Happiness is not a wrong. When you angry, you just show. Take a time to find myself. Nobody, you're myself. I don't trust you enough. You just played your party well. You think you're good and then I'll leave. And I admit that you're the boss. You think you're good and I will leave. And I admit that you're the boss. Yeah. You just tell me that I'm. Yeah. Would you copy when I leave? Yeah. That's my baby carry me. Ngikwentelane. Wena mbali yini lo yenta kimi? So yindaba engikuhlangana. Bengicela ukuhlala phansi. Bale. Bathi kubo bonke abantu. Wena you are the last person ukuthi ungangivisa kuhlungu. Ngalendlela bengikuthembe ngakhona. Why marambali ungende ngalendlela? Mbali uyathi ngisuke ekhaya. Ngita lana. Yes bengite kubaba kodwa bengathi ukuthi into ekuhlangana nawe. Lokho kimbe kungijabulisa kakhulu. Ukuthi into ekuhlangana nawe. Kodwa uma ngifika la ekhaya fika ngithola wena ngithandzana nababa. Lathi inhliziyo yami ibuhlungu. Onke malanga uma ngivuka mbali noma uma ngilala ngiva buhlungu lokukhulu kakhulu. Ngoba sengibukela wena nababa la endlini. Senilala nobabili nangikhona. Mbali sonke lesikhathi lengihleli sithi siyathandzana. Shuthi awungithabo ungangithandi and awukase futhi ungithandi. Ungasho kanjani kanjani? Sisi ngiyakuthanda. Ngikuthanda Simsana. Mbali uvume phambi kwami ukuthi babe akupropose. Angijavuma date ngiyavuma. Nathembisana mshado phambi kwami. Kukuphi kungithandza lapho?
Sithando sami ngiyazi ukuthi okwama nje ngeke uzuqonde konke lokho. Ngoba sikule mshini esukuyona kodwa ngiyakuthanda sisi. Cela ungikhole ngiyakuthanda. Uma kusho ukuthi uyangithanda Mbali. Namhluda ulala la endlini. Sisi angeke ngikwazi ukwenza lokho. Ngeke ngikwazi udeli uzothi ngiphi mayivuka late. Ngikwazi. Mbali, uma kusho ukuthi uyangithanda. Namhluda ulala la endlini. Ngibona kubhale Popeye nje. Ha? Ngibona kubhale Popeye la. Ya? Cha ke. Bela. Awuthele. Ubuya. Ngibuyele today. Ngeke toilet lobuya kulo. Ngoba ngifunde yonke indzawo. Ngiliphi toilet lobo kulo ngoba ngibuke yonke indzawo. Bekanami babe Mbali. Usho ukuthini isifiso nothi Mbali bekanawo? Ngilana mina. La? Ngala kule tigasi le. Babe. Tsala lento ngifuna kuyisho. Kodwa Mbali ngathini kuwe? Angizange ngikutshela ukuthi mtshele babe. Babe, Mbali, intombi yami yakutsala. Yona mfana. Uthini angivisisi kahle kahle. Uthini? Mbude nanga. Angivisisi lento lokhuluma ngayo. Mbali. Ngabe lento lokhuluma usifiso uqiniso. Oh. Ayo nakuvula umnyango manje. Concola ekhaya. Yebo manje kunje. Ngiyaphila ngonsana. Yebo. Njani? Angiphila. Mina ngingimake laZulu nami wahamba. Ngaba ngalahlela ekhaya. Mbali, uthi ngimake Zulu uma kwakho ngabe uyamati. Yebo ngiyamazi. Makwakho laZulu. Ngena. Ngiyabonga mfethu. Hamba ngafika ekhaya. Umhlolo wami mina ngawubona. Yini ngibona ngamehlo? Ngikho phela lo.
Yona Nkosi. Umfana mwana. Ungingita wendani ngithi ubisifiso wena. Unamele iminyalo umuntu abezingaba wabona ngempana mangisho nawaqala kalomfana. Umfana wami ngiyamfuna namuhla. Mhlolo wami namuhla. Ngiyalinga. Ha? Yewena ubisifiso. Jesu. Ini ngibona la. Ngisifiso lo. Hawu, kanti babe kwentekani la? Awusifiso mfana. Sokhula bamsela kangaka. Angikhuluma ngokubona namuhla. Sifiso mfana. Mwana. Sifiso. Jehova wami. Anamhlangana wami. Kulekani. Ilanga namhlanje lingihambisa kuthanda ukuhlangana nomntwana wami. Tasanya minyaka ngamgcina. Mbali mfanami. Lenza balele ngisuse ekhaya ukuthi ngide la. Ngiyolembo yokuthi bengifuna ukuchazela yona lenza bale. Noma nje sengibeka ngendlela lengafanele. Bengifuna ukuchazela mfanami ukuthi lo babe lo lekhaya akakudali. Akusiba kwakho lokudalako. Akangidali ma. Yebo mfanami. Mina nababo wakho sahlukana ngalenye indlela lebengingadi. Ngikona nyalo kumangala kuthi uNkulunkulu ngendele umusa ukuthi ngihlangane nemfana wami. Shothi ilanga lelikhulumbali beUNkulunkulu bekabekile lokuthi into osebenza la Josi. Uthi into okwathi ukuthi ngihlale nemvotha nami. Bengidambona phi nje Sifiso. Okahle angikuzwa kahle. Umuthi ubabami ukuthi ubaba akangizani. Shothi khona indoda la ngaphandle ubaba wami. Noma mhlawumbe ubuhamba uvula amathango lala nayo yonke South Africa. Cha mbali. Ungayibeki kanjalo mfanami. Ngiyathi khona ukuthi indlela mina nababo wakho lokudalako lesahlukana ngayo bengititshela ukuthi ngidawukhohlwa ngayokoja nyalo timbo letendeka kade ndisetia baye bangikudala baphansi ukuthi ngibuye into okhuluma nawo ngichazele ngoba bathe kunenkinga letakwendeka. Tshela ungabi nenkinga. Tshela mina ngisabazi. Ubaba. Ngizalwa bani? Ubaba. Ubaba makhuluma. Mbali Khuluma. Ngizalobala nje mina. Ngiyinjabule ngitengela baba. Usula malini manje ma? Makhuluma baba. Mbali. Khuluma. Baba khuluma lokudala ko. Me solo. Mbali, ngiyacela mfanami. Ngixolele Mbali, mfanami ngiyacela, ngicela ungixolele Mbali. Ngiyaxolisa mfanami, ngiyaxolisa kuhlukana kwababa wakho nami kwangenda ngakhohlwa ngingacabanga ukuthi ngiphinze ngimbone. Ngiyacela mfanami, ngicela ungixolele Mbali. Mbali ngiyacela ngicela ungixolele Mbali. For 3 years ngilala naye le ndoda le. Ihlowa ile ndoda ngabona uJoxhuyeza. Le ndoda mawuthi umama ngilala naye for 3 years ngithana eselo umuntu.
Awuphili kahle wena namuhla. Lazulu wani? Mbali, ngiyadutha ujabulanga lapho khona khona. Angadi ukuthi ngiyindini. Sendo sababu wamasange sibe sihle kimi nakuwe. Ngokuthi angangadizi ukuthi wena ungonakethu. Noma ngabe bekangadi ukuthi mina nawe siyathandzana. Bekumele kwende njengemthetho ukuthi satane. Manje mina nawe siyathandzana naye uphinza uthandzana naye mina ngithini nyalo sodibulele Mbali ngiyathi moya wakho ukuthola ukuthula lapho khona khona nami ngiyafisa ukudibulala ngihambe ngisuke kulomhlaba ngoba ngathi usingababuka kanjani badali bethu anginawe amandla kumilana naso sonke lesimo lesingikuso manje kepha Mbali ngwelo kwadiwe ukuthi mina bengikuthanza ngenhliziyo yami bengidefenda kuwo wonke ngiphuma nje buka sewendo wesigcila ngibaba wakho lokudele kepha nawe ngiyakusola Mbali